Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Kuzo zonke izinkalo enilalele kuzo nezindawo enilalele kuzo. Ivangeli lombuso wezulu leli elishunyayelwayo kube ngokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kube ngokuthethelelwa kwezono. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi. uJesu Kristu yena yedwa esezembulile empilweni yakho wakunika ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ekugcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho, ukuba nonke nixhumane nathi kule mininingwane engizoyishiya ngamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. izwilenkosi.jesuchristu@gmail.com. No my cell phone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izimfundiso nezintumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube. Lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo nathi ukube ngabe lokho okuzwayo kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisolela eqinisweni nasebugcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo lakwa-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, ikakhulukazi lapho ohlanganyela nabo kuzo zonke izindawo enihlanganyela kuzo, nikhonza uNkulunkulu, nifakazelana ezimfundisweni zenu ukuthi uNkulunkulu uthumele indodana yakhe yodwa nokuthi uJesu Kristu yena yedwa kuyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso asuke ayifundiswa yona ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele iBhayibheli. So ku-YouTube sharisha ilink nabo bonke abantu obaziyo, izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sicele uBaba wethu osemazulwini ukuba lesikhathi samanje silizwe ilizwi lakhe lifeze umsebenzi wakhe ezimpilweni zethu. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise ekulingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, sheshisani ithatha amabhayibheli namkele inceku yenkosi ezobe isihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ongcwele esihola ukuba sifinyelele ekuqondeni umhleli zoni. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Ayibongwe igama lenkosi uJesu ukuze kube phakade. Silokhu simbonga uNkulunkulu ngomusa wakhe empilweni zethu, nothando lwakhe olukhulu ekungaqondeni kwethu. Silokhu sicela uNkulunkulu ukuba asisize, asilekelele, sizwe sigcwaliswe ngawo wonke amandla kamoya, sihambe ngokukholwa nangakho ukumesaba ezindleleni zethu zonke, ukuze sipheleliswe kuye ngegama lakhe linamandla nangomoya wakho oyingcwele. Singabi ngabakholwayo ngemilomo, kepha singahambi ngezindlela zakhe ezinhliziyweni zethu, ngokuba ukukholwa kuvela ngemisebenzi yokuthi konke akuyalele kona ukuba sikwenze noma sikwenze qokelele ukukwenza, sizimisele
ukupheleliswa kuye ukuze le nkonzo le asinike yona yokuthi siphile njengokuba efuna siphile okwaphakade ifezeke. Ngeke ifezeke usakhona umoya ongafuni ukuthi awususe yena, ufuna ukuzigqaja ngawo. Lento yokuthi umthetho wami uJesu ayikho, uJesu ulala yonke imithetho yabantu, noma sidalwa sami nje, uJesu okuyena umdali wabantu, yena okwazi ukukhulula abantu. Ingakho uDavida athi mesebanjwe inkanuko esona bese esonile, sekuyabuya uNembezo usuyamlahla, useyakhala, usethi ngonile kuwe Nkosi, ngonile. So kumina ngaphakathi akha inhliziyo entsha, uyenze ibe yintsha inhliziyo yami. Ukusho ukuthi uDavida azange athi-ke hhayi umthetho wami mina ngumuntu wenkanuko, futhi mina ngumuntu wesono, so asikho isidingo sokuguquka. Uthi ngiyazisola phambi kwakho Nkosi. Ongibheka incwadi ethi Amahubo 88 kusukela kuverse 1. Amahubo 88 kusukela kuverse 1. Bese uphinde ungiphe nencwadi yase-Efesu 4:8. 88 Amahubo verse 1. Jehova uNkulunkulu wensindiso yami. Jehova uNkulunkulu webelane manje. Wani wensindiso. Ekabani ya ngiyasindiswa uJehova uNkulunkulu wensindiso yami. Idwala laphakade. Ngikhala imini nobusuku phambi kwakho. Ngikhala imini nobusuku phambi kwakho. uNkulunkulu sizokhala ngokuba siyabazi ububi bethu esibenzile phambi kwakhe. Akudingi ukuthi uzutshele mina. Yabona uDavida ukhuluma noNkulunkulu, ufundisa abani indlela le eyisibonelo sokuthi izoni zikhala uNkulunkulu, awukhali kubantu. Uma uvuma izono zakho kumakholwane wakho ugcwalisa incwadi, kepha usudinga ukukhaliswa. Ingakho kuthiwa manikhuleke ndawonye. Nikhuleka kubani kuNkulunkulu? Ukuthi inyake manje sengibambisene ngoba sengibonile inkinga. Ngijabona umkhumbi uma uhamba unembobo nangayinanga noma wathi hhayi ngoba ngisebenzi la, kepha uphakathi umkhumbini, umkhumbi uzocwila, nawe uzocwila kanye nawe umkhumbi. So kufanele ukuthi uma ubona imbobo uhambe uripota ubuye kulungiswe inkinga, ube nesixazululo ezinkingeni. Ungabi yingxenye yezinkinga njalo njalo. Wena umuntu ohlezi ebheka izinkinga, kepha iba yingxenye yani yesisombululo. Uthi uma ubona inkinga uyidalule bese-ke emva kwalokho kufuneka isisombululo. So mesikhala kuNkulunkulu ngokuba kukhona izimbobo ezikhona kithi. Lezi imbobo zifuna uNkulunkulu azipheshe noma azimboze noma azivale ukuze-ke ekuhambeni kwethu singezuhamba sinamanxeba, singazange silapheke ngokuba ukusiza ukuza kuJesu ukuthi uzokhonza noma uzodumisa noma uzothandaza, kepha izilonda zakho ziyabhibha, zigcwele ubovu. Sekucaca ukuthi izilonda zakho uzokhihlela izimpethu, hhayi lezi inyama zemphefumulo. Umanxeba ngamanxeba, ulunywa isitha esibambe ngamabhubesi, ngamazinyo afana nobhubesi, sibambe ngoshevu njengenyoka eshaya umuntu. Wena usho kaNkulunkulu, kepha ubona sengathi yonke into ihamba kahle ngokuba ngasezimalini ihamba kahle, kepha emphefumulweni akukho kahle. Yini efunakalayo kuNkulunkulu? Imphefumulo eyaphukileyo, ezinhliziyo ezilimeleyo. Ingakhathi-ke ulonduzana udokotela noma inyanga ayinyangi umuntu ophilayo, kepha inyanga abantu abagulayo. Uthi nami ngize ngomusa nangeqiniso, hambani-ke nobheka ukuthi usho ukuthini ukuthi ngiyakuba nomusa. Angifuni mhlanje, ngifuna izinhliziyo engizakuzelapha. Ngabe uphulwe umkhwenya wakho inhliziyo, uze kuJesu, uzothi Jesu ngisize ulaphe isilonda lesi, ngize ngiphile.
ngabe uxoshiwe emsebenzini ngale kwesizathu ngenxa yokuthi awufuni ukuthengisa ubuqotho bakho, woza kuJesu uzokhala kuyena. Ngabe usuzinikela otshwaleni, usuyeza ukuthi akusaphumeli, sekubuhlungu, uyakwenza lokho akusathandeki, buyela kuJesu. Ngabe usungenile shiqe emoyeni okungumahosha, uyabona ukuthi ithempeli likaNkulunkulu liyaphela, awusathokozile ngesenzo sakho, woza kuJesu azokulapha. Usumfana ulala nabanye abafana, buyela kuJesu uzokulapha, ngokuba ziningi izinto esizenzayo nokuthakatha, ukuthwala, abantu abasazi bazophuma kanjani. Kuyaphumeka kuJesu. Uza kuJesu uzokhala njengoDavide. Yayibona indaba le? Abantu baphelile ngenxa yakho. Uyadla kamnandi kepha udla uphuza igazi labanye abantu. Awusathandi lento sokwenza ngokwesaba ukuthi uma ngiyeka lokhu ngizoba yini. Usengaba yikho konke kuyena ophezu kwabo bonke, ngokuba ufuna ukuthi akubuyisele endleleni. Yini engakusiza ukuzuza izwe lakho ulahlekelwe? Isimilo sakho, ubuqotho bakho, umphefumulo wakho. Yini ongayinikela ukuhleka lempilo ephilayo? Ayikho nayilonto. So unikele ngey'ngane zakho, wanikela umzimba wakho, wanikela ngezimbuzi, wanikela ngezinkukhu, wanikela ngabanye abantu, kepha kuyefana. Akwenze umehluko kunalokhu uphenduke isigqila sale mpilo ephilayo. Akukho ukuthula ngoba uphila impilo yobubi engalethi ukuthula phakathi kwakho nabanye abantu. So uJesu uthi mina ngikunika ukuthula, hayi njengokuba abantu basemhlabeni benika ukuthula noma nikhuluma ukuthula. Mina ngikunika ukuthula lokho sezulwini, kusho uJesu. Hlalani kimi niphile kimi ngibe ngabafundi bami, nenze konke enginiyalela kona. Ayikho into esingeke imiyalelo kaJesu enhliziyweni elikhulu ezindamazi uJesu. Akusizi ukumazi uJesu, kepha umphika ngesenzo. Njengoba bethi uJesu abona bathi bawungene inkosi abayongena embusweni kaNkulunkulu, kepha yilabo abenza intando kaBaba. So uyabona ukukholwa akukho ngokubiza uJesu noma ngokumazi noma izwi lakhe siliphike silithathe lapha eBhayibhelini sishumayele, kepha singaliphiki. Ukholo lwethu lufana nezidwedwe ezipholile ezimnukayo. So uma uDavide ekhala, uyakhala ukhalela uNkulunkulu. Uthini uDavide? Jehova Nkulunkulu wensindiso yami, ngikhala imini nobusuku phambi kwakho. Ngikhala imini nobusuku phambi kwakho. Umkhuleko wami mawufike ebusweni bakho. Nomkhuleko wami mawuze ufinyelele phambi kwakho. Indlebe yakho uyibeke ekunxuseni kwami. Indlebe yami uze uyibeke lapho khona ngikhala kuwe nginxusa, ngokuba umphefumulo wami ugcwele izinsizi. Yeyizwa indaba ngitshela ukuthi akukho mzalwane ongathina ngose kuJesu. Hayi mina ngiyathanda ukukhohlisana bazalwane. Wonke umzalwane wokuKristu lezo usizo senhliziyweni. Silethwa yini? Izinsizi. Silethwa ubuhlungu kuJesu. Silethwa ukusindelwa singakwazi ukuthi isiphi isixazululo ngaba naso. Ngizwile. So manje sengize kuJesu. Othi bebiza uPetro esesiqebheni, uPetro ubona uJesu ehamba emanzini. Athi uPetro, uma ukuthi inkosi wena ngibize ngize kuwena. Athi uJesu wawoza. Uthi uPetro naye ngokukholwa ngokuya kodwa uJesu uyayeza kuJesu. Kepha endleleni wayecwila ukuba khona lento esimenza ukuthi afikelele ukwesaba. Sekukhona lo sizi alibonayo. Ngesikhathi uJesu nabafundi bakhe esikebheni elele yena, bona bebona iziphepho, bebona amanzi engene esikebheni, babona ukuthi kuyaphela. Kepha uJesu ulele. Ulele uJesu.
Mase befika ke abathi awukosi. Hawu, wala manje ubonile ukuthi siyaphuma. uJesu uthi ukholwa ongakanani omncane. Athi ke mase khuza athi ke makube ukuthula. Mase uthi nya bese bakhuluma bodwa umuntu njani sekhuluma nendalo ilalele. So sebeyabona ukuthi nangu ngeke manje konke. So uJesu ulethe ukuthula. Ufika uJesu kunesiphetho, ufika uJesu ngokuyalulana izwi lomuntu ekukela ukuthi ungakhathazeki. Ungenazo isixazululo, dedela inikela kumina zonke izinkathazo zakho. Ngiza kukuthwalela. Hey, uzongithwalela. Uyena uzongikhokhela. Uyena uzongikhokhela imali yerent. Uyena uzongakhela ibhizinisi. Uyena ozongifakela ingazami esikoleni. Uyamubuza lapho awumethembi. Kuloyithi ungamethembi. Lapho kuze phela ezoveza amandla akhe, ngeke zavela amandla akhe ungazange uyenze intando yakhe. Ingakho lolu sizo nalo olwakho kepha nikeleke usizo lwakho nginikele bright. Usizo lwakho akalinikeli kimi. Mina akekho umuntu engambukela. Ngithi ngiyamkhoza. Abanye abantu bafuna ukusiphatha. Ayikho inkinga ngokusiphatha, but awuliphathi izwi lenkosi. Mina ngiphathiswe yini izwi lenkosi. Nawufuna ukuphatha izwi lenkosi, mina bese ngiyakuthobela njengomuntu omdala noma omncane. Sithobelana. So umuntu engayitholi leyo nto ubone ngazi ukuthi wena uyi-threat. Ngiyadlula lapho ngiveza ukuthi simelwe ukuthi sizinikele kuJesu kuqala khona ezosifundisa indlela yokuphilisana. Nginenkinga no-pride, ngiya kuJesu. Ngithi Jesu nginenkinga no-pride. Khona izinto ekumele ngizifunde ngiziqonde no-pride ngoba uma ngase ngihlezi ngizikhuluma njalo bezenza zizosixabanisa. Ugcine nokuthula lokwesithi yakufuna ungasekho. Kepha uma ngithi Nkosi ngoba wena usidalile. Ingakho sihlanganisile wasibeka ukuthi sihambe kanje. Uwena waziyo ukuthi sophila kanjani. Ngiphe mina amandla okuqonda nokubekezela. Ngoba iBhayibheli lento yokubekezelelana leyifuna. Uma singenayo sothina sithi siyakholwa. Kepha umfowethu uyacasula uhlezi ucikekile uyena. Awucela uNkulunkulu ukuthi asuse lo sizi nalesisiza kuwena esicikiciki engathi ushwela omningi. Kuba yezokuthini umfowethu unento azenzayo ongathanda. Cela umoya kuNkulunkulu. Cela inhliziyo entsha. Khona uzomqonda umunderstande umkakho umphela wakho. Wena dlala indima yokuveza ukholwa. Ayingeke ngathi awayizwa. Dlala indima yokuveza ini ukholwa. Umsebenzi wakhe. Manje sekhathele wena unesidina njena uNkulunkulu lesitefe nje angisafuni nje mina ngisakwazi ukubekezela. So ukhulume amazwi asindayo. Lelo sizwi ke nginikele ukuthi Nkosi wena wazi konke. Nalokho uma kuyintando yakho glory to God ngiyabamukela. Ngiyabamukela ngoba kuvume wena. Uthi ke ubani ongamelana naye. Ubani ongamelana nezikhumbo zakhe. Ubani umike emkhandlwini wakhe wezwa amazwi akhe. Wawalona. Uthi akahlule umuntu. Lapho uma umuntu ezwa amazwi angawaloni angimlahle. Uyena ozilahlayo. Ngoba lo muntu ngimnike amazwi okuphila yena obalekela wakhetha indlela yokufa. Usizi lwakhe ufuna ukuziphathela. Uthembele emalini yakho, uthembele emithini yakho. Uthembele ubaba wakho. Uma efa ithemba lakho lizobabana. Uthembele sangomeni sakho. Uthembele sibameni sakho. Futhi uma singekho wena uzibona ungelutho. Mina ngithembele kuJehova. Ngingasiphatha isibamo
bathi sibamukele singikuphila ngaloko sibizela ukufa. Ngingaphatha imithi ngibatha kahle ngiziqinise uma sisekho imithi iyovuleka amasisabo ukufa vele ngile kufeni anginathemba lokuphila. Umuntu kaNkulunkulu akathakatheki uma ekhona. Uthakatheka ngokuba nalo ukhulu lwakhe seluncane usiyabona ukuthi hayi bangithakathile usiyakholwa. Ngithini? Usiyakholwa uthini? Bayangithakathi noma ngithakathi. Usuyakholwa. So lelo khona lwakho luzophila kuwena ngoba yini? Usuyakholwa ukuthi bayakuthakathile. Hayi nesichitho, hayi nesinyama, hayi fune ngithole uvela abahlenge, ngithole into zomgeza, ngigeze ngihambe emfuleni okay, angigeze emfuleni ngithi ngigeze isinyama. Hambe uzibhukudela. Ngapha bhadiswe egameni likaJesu Kristu unengeza wami, wenziwa wamusha. Ngoba usizi lami angisaziphatheli, senginikela kuyena uJesu. Kunzima. Akathiwa uJesu ukuthi-ke singaziplaneli thina. Uthi ningakhathazeki. So wena iba nohlelo ngempilo. Iba nohlelo ngempilo. Bese ungazithembi wena uthi Nkosi uyakwasenhliziyo yabani yami. So uthatha usizi lakho uyalishifta. Uthatha izinkathazo zakho uyazishifta. Ndodana yami hlakanipha. Uthokozise inhliziyo yami ukuba ngiphendule ongisolayo. Oqondileyo uyabona ububi aqashe. Oqondileyo yilowo oqondayo endleleni yakhe ukuthi kuyini ukukholwa kuNkulunkulu. Uma kwenzeka into embi ekuhambeni kwakhe, lithi iBhayibheli kwenza njani? Oqondileyo uyabona ububi aqashe. Uyabona ububi bese ahamba yositha. Kepha abangenalwazi, Kepha labo abangenalo ulwazi lokuthi kuyini ukukholwa badlule nje. Baqhubeke ebubini babo. Bahlupheke ngakho. Yayizwa loo nto kuba yini? Uyazikholela le. Ingakho abantu behamba beyothwala. Bese ethwalile, bese simhlula isithwalo, bese abuya azokhala ukuthi kusasa ngisayifundela. Imali yakhona ubeka ukuthi imali le izomsiza. Kepha zena umsebenzi walutho. Kunalokho iletha usizi. Iletha izinhlupho abakwazi ukulala usuku. Babona imoya ebalalayo, izinyongo, uthi koloshe, iziphoki. Ngenxa yegazi abachithile, befida lemoya. Ngenxa yomzimba yabo bayinikelile, ngezitho zabo zomzimba bazinikele ekutheni balale le moya. Imoya isaqedi manje umsebenzi. Awusenakho ungakunikela, sekuphele konke kusebuhlungu. Uthi uJesu, zanini kini lonke engikhatheleyo nenisilwayo ngiza kuyiphumuza. Uthi uJesu woza ukhuluma nini kudala. Umphefumulo wami ugcwele izinsizi. Umphefumulo wami ugcwele izinsizi. Ukuphila kwami kusondela endaweni yabafileyo. Noma usizi lwanda kusho ukuthi nenobuhlungu onabo udonsela kuphi ekufeni. Ngibalwa kanye nabashona emgodini. Sekubalwa nabanye abashona emgodini. Njengomunye ofileyo. Njengomunye ofileyo. Sona siyasinda. Usizi yasinda. Izinhlupheko ziyasida. Kepha lithi iBhayibheli lobo obekezela kuze kube sekugcineni uyakusindiswa. Bese bathi abantu hayi nami ngisintwana kaNkulunkulu sindisiwe. Lithi iBhayibheli lobo obekezela kuze ngoba khona izono ongazivuma, khona izono ongazinakile. Uyazenza futhi ezinye uyazazi. Kepha lokuthi abantu usindisiwe. Usuhlulekile ukubekezela sekusele igama ukuthi usindisiwe. Phumile endleleni. Lithi iBhayibheli lowo obekezela kuze kube sekugcineni uyakusindiswa. So ngithi mina kubantu ngiyasindiswa usuku ngiyangumsindiswa. Ngokuba kunezimo endlula kuzona engazi ngidlule kanjani wakusindisa. Kunezono enzenza ingenzazi ukuthi izono. Ngabulekela ngazokhala njengoDavide wakusindisa. Kunezimo ezingihlasele ezifuna ukuthi ngiphume endleleni yokukholwa. Kepha uNkulunkulu ngicela inhliziyo yokubekezela. Kuze kube sekugcineni. Khona ngiyakusindiswa. Kuthiwa imisebenzi yabo emihle iyobalandela.
Incwadi yesaburi isho kathi imisebenzi yabo emihle iyakubalandela. Babusisiwe abaphila abafele enkosini. Ukuba imisebenzi yabo ukholo uvela ngezwi njengoba sikhuluma. Bathi uvuma izono uqale enhliziyweni ngoba izwi lizohlola inhliziyo. Ubheke ububi bakho bese-ke uyavuma kuJesu ukuthi cha Nkosi konke okushilo ngami kuyikho ngicela into eshalela. Bese kuba insindiso ngoba sowuzivumile izono zakho. Bese kubaprofethi bese kuJohane uMbhapathizi bevuma izono abazange baqhamuke sebevuma izono. Uthi-ke phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ngikuyo amameza ehlanu. Uthi hlelani indlela zenu for inkosi. Hlelani izindlela zenu. Hlelani izindlela zenu. Yini kumele siyenze? Lamakhaza amabili. Nika umakhelwane wakhe elilodwa. Ngoba kanjani? Unokudla mupho ngenakho. Iba usizo umuntu oseduze kwakho. Uyasebenza musumtshonga izinto zomsebenzi. Anelifa iholo lakho. Mufuna imali yomgwazelo. Abantu bese babona ukuthi ufuna ubani uNkulunkulu. uNkulunkulu uthi abantu bazoshumayela izwi lakhe. Manje abantu iBhayibheli labhalwa abani yabo. uNkulunkulu ngumoya. Kepha wenza izinto ezingaphezu kokuqonda kwethu. Wenza izinto yena engabonakali umhlaba udalile. Lapho kwakuphakathi. Kepha ukuze kube khona umthetho unika umuntu amdalile futhi athi ubhale phansi ubhale nabazolandela wena. Ubhale nazi isiprofethi. Ngokuba siyasebenzisa umuntu ozomthuma. Uthi ubhale ukwincwadi yaIsaya 6. Athi-ke ngase ngibona uNkulunkulu ehleli esihlalo sakhe sobukhosi. Engumkhosi wakho nengubo yakhe ende igcwele ithempeli lonke. Ngase lisho izwi lathi-ke ubani enza kumthuma? Ubani esiza kumthuma? Uyakhaliza uthi maye mina. Ngase ngithi bheka nangu mina ngithuma. Usasudala una usamzwa ukuthi lokufunda ungalandele nangomoya. Uthi maye mina zindebe zami zingcolile ngokuba ngiphelile. Lokhu ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile. Ngokuba ngumuntu onomlomo ongcolile. Futhi ngihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile. Yebo. Ngokuba amehlo ami. Ngokuba nakhu manje amehlo ami abonile inkosi uJehova Sebawothi. Amehlo amasebonile inkosi uJehova Sebawothi. Kepha langiza kimi elinye lamaserafi. Ngase ngize elinye lamaserafi. Liphethe ilahle elivuthayo esandleni salo. Yebo. Elalilithathe ngodwangu e-altare. Fundile khona ungathi awufunda wena ufunda umntame. Fundile khona. Elalilithathe ngodwangu e-altare. Lathinta umlomo wami. Lasengizoshisa umlomo wami ongcolileyo. Bheka lokhu kuthintile izindebe zakho. Manje ngoba leli lahle senthinta izindebe zakho. Ububi bakho sebususiwe. Ububi bakho sebubuka kamoya hayi enyameni. Uyogezwa kuphila kamoya. Uzibona engcolile enyameni kuyagezwa kamoya. Ngoba usezokhuluma izinto ezinkulu. Nezono zakho. Uzokhulunyiswa izinto ezinkulu. Uzothula. Ingakho sinencwadi kaIsaya. Akhuluma uIsaya. Ukhuluma uNkulunkulu kuIsaya. Glory to God. Hallelujah. Nezono zakho. Zihlanguliwe. Ziyahlanjululwa. Futhi ngezwa izwi lenkosi. Lithi ngiyakuthuma ubani ngithi bheka nangu mina ngithume mina. yathi hamba. Iza bambe ulijayele. Isingakela. Umuntu lapho abantu uyamuza uthini? Glory to God. Moses was at the same thing. Samuel was at the same thing.
Baptist abokanye bonke abaprofeti bakhona abaje akekho ngaphezu kwaJohane ulabo abazele uyena kuEliya lo beza kuza bonke beza abanye abazibhaleli bona babhala ngabo ukuthi uJona incwadi kaJona akuyena webhala kepha imilayezo uJona yasibofakazi babhala ukuthi umprofeti kodwa umprofeti uJona wafika uNkulunkulu ke wathi ngiyathuka yabona umunye wathi manqaba uNkulunkulu wathi wena ngizokusebenzisa uyathanda uthanda uyathanda awuthanda so usathana kakhulu setshenziswa nazo uhlelo lukaNkulunkulu alibekile ngawo Dapha usathana ubekela izinto ezokwenza ukuthi ujabuliswe ububi besikashana obumnanjana besikashana balemhlabeni uNkulunkulu unamacebo amahle ngathi njalo uJeremiah so uyabona ukuthi sikhuluma ngezinto zikaNkulunkulu aziphathisa abanye abantu abafana nathi ngoba ngeke lokhu bezibhalele uNkulunkulu bese abantu abakhulu ngoba la nasemandlebeni ethu izigologolo zifuna zifuthwale ukuthi inqinzi ibhali kamoya abantu bakholwa imisebenzi izandla zabantu ngaphezulu kokukholwa kwizinto zikamoya izwi loNkulunkulu abalizwe sebekuthomela ukuthi mina ngileminyaka ngakholwa mina ibandla lami leli obandla lami andinandaba nabo angihlanganyeli nabo ifuna abafowethu nodadewethu esizokhuluma lizwi likaNkulunkulu sibe munye angibandlululi ngifuna wepha abantu esohamba ngokubambisana ezwini kaNkulunkulu sisabe sihloniphe izwi kaNkulunkulu sigcine imiyalo kaNkulunkulu hayi amhle umbono wami awunamsebenza welutho futhi ebusweni kaNkulunkulu umbono wakho ukuthi ngabangani noma ngizizwa kanjani bengeke ngize ngibe la ukuba kusacabanga kanjani buela ngancwadi yamahubo hayi sephuma ngikuleya elokuzana yaseFilipi sahluko 4 incwadi yaseFilipi sahluko 4 verse 8 9 10 11 12 and 13 Incwadi yaseFilipi sahluko sesine verse 8 elokugcina bazalwane elokugcina bangcwele konke okuyiqiniso konke okuhloniphekayo nalokho okuhloniphekayo konke okulungileyo konke okumhlophe konke okuhlambulukileyo kumhlophe konke okuthandekayo lokuthandekayo konke okutusekayo noma kukhona okuhle noma kukhona okubongekayo zidlani ngalokho hlalani ezindleni ngezinto ezincomekayo ezitusekayo ezibongekayo engakufunda nakwamukela lokhu-ke esikufundisiwe sasesikwamukela nakuzwa nakubona kimi bengeke ngikholwa ngokuyibona hayi ngokuyibona hayi inyama ibona bengeke ngikholwa ngokuyibona ingakho sikhuluma ngayo ngoba singayibona hayi ngabeke inyama maningi kwenzeni lokho khona uNkulunkulu wokuthula nabo uNkulunkulu esifuna hayi lama peace treaty abawenzayo emhlabeni hayi sifuna lawa sezulu ukuze ukuthula kaNkulunkulu ukuthi ke fundani ukweneliseka lento yofunda ukweneliseka ukweneliseka ngathi yona enkulunkulu kaNkulunkulu ukuthula kaNkulunkulu ufika ngesikhathi uvinjwa ukuthi wena ungasebenza lento leyo izokunika umthwalo ukwazi ukuthwala kusasa ungayenzi uphuma kuyo khona uNkulunkulu wokuthula uNkulunkulu wokuthula uzoba nobani uyakuba nani incwadi kwabaseRoma isahluko 12 verse 10 thandanani angifuni ukuthi ngithenge lencwadi ngibizile ngisukuthi verse amavesi 10 9 10 11 12 13 lonke kwenza yini senjaho wena mina lengibizele yona usayizi ungayizi incwadi yakhuza incwadi kwabaseFilipi isahluko sesine verse 10 kepha-ke ngathokoza kakhulu enkosini ngokuba manje senize ngathokoza kakhulu
inkosini ukuba manje senize navuselela senifike esigabeni sokuthi nivuselele ukunakekela kwenu. Ngoba yabona lento yensindiso awuzinakekeli wena kuphela, nomoya uyaphuma. Ngokuba kuthiwa leli vangeli asilumodele phela ngesenzo. Lokho lethu phela yabona umuntu umzalwane ungene endaweni zabanye abazalwane ngendlela engafanele, usala wena nesipho sokuthathekile nokuthatha amacala. Engabe wena uzoba umlungisi lokuthi ukuthula, wena uzongena indawo zabanye abantu abazalwane, uzothatha amacala emhlabeni ukuthi mina nami uhlaba lami emhlabeni ngendlela engahambisani eBhayibhelini. Uzilethela isihla phezu kwempilo yakho. Umzalwane liba usisiwe abaletha ukuthula bewubizwa ngokuthi abantwana bakaNkulunkulu. Kepha nabo bangahlukana baqapheleni abasebenzeli uNkulunkulu. Kepha-ke ngathokoza kakhulu enkosini ngokuba manje senize navuselela ukunakekela kwenu. Beninginakekela kambe, kepha anibanga nathuba. Akusikho ukuthi ngisho maqondana nokuswela. Yebo. Ngokuba mina ngifundile ukuba nganeliswe. Ngifundile ukuthi nganeliswe. Nongasho nje kancane uhlahle nje kathi ngichaza ithe uNkulunkulu sizakela usikhuza ukuthi singenze izinto ezingumthwalo namandla angaphezu koqonda kwethu ngenxa yokulangazelela kwezinto ezikude nathi, size sinike imiphefumulo yethu emandleni omnyama sizisole ngenxa yokuthi asaneliseki lento efundiswa uMphosi wemali. Yezolo ngokuba mina ngifundile ukuba ngeneliswe noma ngihlezi kanjani. Yezolo le kunenzima empilweni eziphicayo. Ngiphila impilo lami ebengiyithanda futhi ngibona ukuthi ngizoyakuhle ngokubuka kwami. Kepha uhlelo lokukhula namhlanje impilo le yakhe impilo nginika yona manje ungangaba mnandi eqaleni, kepha isiphetho ungakuhle ngoba uyena owazi ukuthi la ususekhona ususeleni futhi uhlelo lakhe lithi. Ngisho ngazama kanjani ukuba nohlelo lwami uma ngamsana uhlelo lakhe, uhlelo lwami lugcina lungaphumeleli, uphumelelo lwakhe ngaphandle uma ngizoba nenkani ngiqhubeke nohlelo lwami ngise ngimshiye. Bese-ke ngiwumuntu ongakwazi ukuneliseka, ngigcine sengasakwazi ukuphila noma kanjani ezimweni eziningi, ngiphile lempilo efuna mina ngiyithembe bengamthokozisi. Kepha uNkulunkulu bebesimone lapho khona ungekwazi ukuzikhomba wena, uzobe ukhombele ngoba uyena ofundisile ukuthi uphile ngaphansi kwazo zonke izihlobo zezimo engikudlulisa zona. Ngiyakwazi ukuba phansi, ngiyakwazi ukuthi ngibe phansi, ngiyakwazi nokubuza, ngiyakwazi nokuthi nokubuza ukuthi lo muntu wazi izinto, uyakwazi ukuthi uphile impilo phansi uhlupheke, uyazi ukuthi impilo yokubusa kukho konke nasezintweni zonke ngifundisiwe ukusutha nokulamba, ngifundisiwe ukusutha nokulamba, nokubuza nokuswela. Nginamandla okwenza konke, nginawo amandla okwenza konke hayi okuqinisayo uJesu Kristu. Isithi nginawo konke amandla, nginamandla okwenza konke ngaye oqinisayo, ngaye uKristu Yesu. Verse 14. Nokho nenze kahle. Hayi ngibambe lapho. Uyayizwa le ukuthi isifundisa ukuthi silethe izinkathazo zethu ngokukholwa kuye. Yena bese afike asifundise ukuhamba naye. Asiqinise ukuthi sibe ngabantu abanethemba nabahlala ethembeni. Ungabi nethemba ke ungahlala ethembeni. Ithemba lakho liyafa bese kufika izigaba. Ingakho uJesu athi kukhona indoda eyayiyotshala yase imbewu yawela endleleni, yawela ezihlahleni, yawela emakeni, yawela ehlabathini evundiwe. Bese ichaza uthi kunabantu abathe betholile ivangeli usathanda phela hlwithe kubo. Kunabantu abafike ivangeli lifike kubo, isikhashana bajabule bayaphenduka
bese emva kwalokho kuqhamuke izihlupheko noma kuqhamuke ilanga lishise lembewu bavele baphele okhulweni. Kunabantu abantu bekholwa ngapho uyakholwa ngapho uyisono ukwenza kokubili. So amandla akhe esabonakali lo muntu ngoba yini ubanjwe umoya wenkohliso ufuna umoya weqiniso lapho ubambelele ebangeni. Kunabantu abathi-ke bese kuhamba isikhathi kuko konke lokho abakwenzayo bafuna ukumixa izinto zasemhlabeni ezingcwele. Leyo nto leyo inswinya izwi kaNkulunkulu kuwena ngoba ngeke lize lihlumelele ngendlela efanele. Nabantu abantu bebelizwe izwi bazinikele inhliziyo zabo zokuthi cha ngiyafuna ukuyiphila le mpilo. Khona kunezihlupheko zakhona ukubambelela ukuze kube segcineni ukuze ngisindiswe. So indaba yokusindiswa kulelizwe elibhubhayo lithi iBhayibheli zisindiseni kulesizukulwane esiphambeleyo. Wasebenze njani? Basebona basebezwile izwi, sebeshabeke inhliziyo. Abashabe inhliziyo izwi abantu. Basebuka, yabona lento iBhayibheli sibonge. Ungalingi ukushumayela into engashoyo iBhayibheli abantu abayeke. Bona ukuthi-ke abantu abamukela uKristu. Lithi iBhayibheli lithi sebekuzwa bonke basebeshabeke ezinhliziyweni. Bathini? Bathi kuPetru nabanye abapostoli madoda abazalwane. Basebethi njengoba babekufike kuJohane Baptist ukuthi-ke yini kumele siyenze? iBhayibheli esinikile. Siyakwenza njani na? Abantu kufuneka babuze wathi abantu bamukela uJesu sithi bonke abantu bamukela uJesu ngizobaphathizana ekhaya angayenzi lo nto. Isho nesho iBhayibheli. Yisho into esho iBhayibheli ibone phansi nje. Kodwa isho ufuna ukusho yakho. Hayi ngicela abacibeze baphathisa izandla abamukela uJesu mhlawumbe sithandaza ngoba lokho sesindisiwe sithi ahambe. iBhayibheli ithi-ke sebekuzwa bonke bahlaleke ezinhliziyweni basebethi kuPetru nakubanye abapostoli madoda abazalwane siyokwenza njani na? Sebeshabekile ezinhliziyweni. Wayesethi uPetru bona phendukani. Ithi iBhayibheli phendukani. Yiloyo naloyo ababhaptizi. Ukuthi njani ukwamukela abantu uJesu nini? Bengamukela uJesu. Yini efuna ukwamukela uJesu? Nina zikhohlakala lezigebengu. Abantu funeke babuze bathi yini wena ngenza? Okay sengizwile ke manje sambaphathiso. Kanjani ngalintshela? Bese iBhayibheli phendukani yilona lowo ababhaptizo egameni likaJesu Kristu. Yabona sesihamba neBhayibheli lapho. Haleluya. Akusafanele umhlengi. Umhlengi akekho special enkosi. Inkosi special kumhlengi isebenzelwa ubesebenzisa umhlengi ukuthi asebenzele. Ilona ababhaptizo egameni likaJesu Kristu. Yikho ukuthethelelwa kwezono zethu. Khona niyakwamukelisa isiphewo sikaMoya oyingcwele. ngoba isithembiso ngesenu Esabantwana benu. esabo bonke abakubo. Bonke inkosi uNkulunkulu ethababiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi ngobayala wathi Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. yabona-ke iBhayibheli ulindowe uzoshintsha lifuni lokuzama ukuhlazile yona bongenazo isambulo hlala phansi alikho icala lokuhlala phansi awubona wonke obezethu ashumayela miningi umzimba unamalungu amaningi kepha nenhloko awukwazi ukuze ufike ube yibhozo uphinde ube yinhloko uphinde ube yisizipho uphinde futhi ube yikhwapha. Ikhwapha sendaweni yalo, izinyawo zisendaweni yazo. Zonke lezi zinto zisebenzelana kube kuhle zisebenza ndawonye zenza umsebenzi emzimbeni owodwa. Manje bese sonke sesifuna ukuba abaprofeti, sonke sifuna ukuba abapostoli, sonke sifuna ukuba abafundisi. Ngoba yini? Ubona awumbiziwe. Ubheke phambi kwabantu babe namahloni ngoba yini? So umnengeza wakho usushiswe ngensimbi. Wasusuphawu lokugcwele. Wafakwa lo moya wokuphaka. Mthatha la ngayenze lento ezomhle. Kanti uyafunkula kaninikazi. Ngakho abantu bephenduka beza kuwena bezike. Mesibona ukuthi wenza kahle kanti abantu abafuna ukuphenduka isikhathi abashumayeza bayanyanya wena owenyanya uJesu. Banyanya wena ngoba yini? Unendlela yokukhuluma engalungile engaqhamuki kuJesu. Ngoba ukhuluma iBhayibheli, ukhuluma inhliziyo yakho, ukhuluma imicabango yakho. Akufanele umzalwane anyanywe abantu ngesenzo sakhe. Esingamkhazisa uJesu, umzalwane ufuna anyanywe abantu ngenxa yokuthi uJesu abantu abafuna uJesu. Sinqabela uJesu amanga ukuthi ayike ubona kuphila impilo yomzalwane ethathu namanga. Ngokuba ukwazi ukukhuluma nabantu. Awukwazi ukukhuluma nabantu. So ilona lo ufuna ukubaphathisa uyibona imininingwane ku-screen. Lokusithinda le mininingwane uyibonayo. Email address for now. uNkulunkulu uzakuyazile.
Kanti uyasebenza uJesu siyambona. Kancane kancane uyasebenza uJesu. Sizofika indawo zalwane ngamandla kuJesu. Sizonibhabhadisa egameni likaJesu Kristu. Siyacela imikhuleko ningaphezi. Nilwe imikhuleko ukuze nizindele emanzini. Wena usuphumile emkhuleko lokubhabhadiswa kuye uJesu usadinga. Jesu ufuna wena ngqo. Uzomlanda. Ungavumi usashela kubuyisele emuva. uJesu Kristu uyinkosi. Cela usivalele umkhuleko. Baba egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu nokulona manje. Wena wedwa uthindekile manje. Siyabonga Nkosi uJesu, siyacela izwi lakho lifeze umsebenzi walo ey'mpilweni zethu Nkosi. Thina sifana nobumba ezandleni zombumbi. Sibumbe Nkosi uJesu. Size singazikhohlisi Nkosi. Sithi sinomoya ongcwele wena ungafakazi ngaphakathi kithi ngokuba uyazikhulumela kulona manje. Susa Nkosi lenkohlisi egcwele umhlaba wonke uSathane azama ukuyifaka ezimpilweni zabantu. Bezifakazele ukuthi banomoya ongcwele kepha wena ungafakazi kulona manje. Wena Nkosi umbula iqiniso, uyambula Nkosi uJesu ngobukhona bakho ezimpilweni zabo bonke abantu uyalusa uNkulunkulu izimvu zakho. Abantwana bakho Nkosi bagcina imiyalelo yakho balenze izwi lakho. Wena Nkosi uyaleze izwi lakho baliphile ngaphakathi kithi. Siyacela uNkulunkulu ukuthi mayenziwe intando yakho Nkosi uJesu. Ususe yonke inkohliso ngokuba isitha sizile ukuzobulala nokuzokhohlisa. Kepha wena Nkulunkulu uze nokuphila okuphakathi. Ufafaze Nkulunkulu kwandise ezimpilweni zethu. Emva kombhabhadiso silinde isiphiwo ngakho konke sikamoya ogcwele. Laba balinde isiphiwo balinde Nkosi njengokuba balinda nabafundi bakho. Bezingagcwaliswe nangamandla avela ezulwini. Umoya ogcwele omthembisile kubo bonke labo abakholwayo nabenza intando yakho. Egameni elihle lenkosi uJesu manje naphakade.